So namhlanje sineciko lethu esilithanda kakhulu uThamiyeza uMakatha ngithini ngithi Yebo, ninjani sis? siyabingelela kakhulu kuMakatha ngithini ingqothobi Yebo. Hayi wazwa ingqothovu nawe sis. Nawe wazwagqoka kahle. Hey, kodwa nawe usugqokani kahle kangaka. Sifuna ukubuka wena ke lana kuthiwa nje hey siyambona lo ufukufukana nepinifa sithanda lo wengubo ebomvu uqoleni kanje phela futhi abe nawo umbuzi la ushuqulide ubongazi hey ngishuqule kanjani shuqula manje nje angithi uyabona mangakana abantu besilisa abala amadoda sefanele lokho ebuka wena ke nalezi inwele zakho ake sishuqule silingani sirobhelani ngempela kodwa yazi uqoke kahle limali lepinifa lakho hayi liyabiza lo siyabona nje ngaletuja ngalibuela ubaba kaThaka de seParis yima wo usho ubaba Thalo wakwala hayibo yazi indaba ababatha iJulie yabona suke senzela abantu nje yabo yena kodwa sina si right eceleni si right ubekwa yini la yini le ubani laba bakulethe la ngizwile ngathi kunomcimbi ke makunomcimbi ke vele kuyakube khona ukudla ke ngathi hayi angibe khona ngisho ngathi wawufunda naye uMC Khawula hayi ngizwile ukuthi khona ukuthi niyasenimbiza ngoba bukhawula ke kodwa nje sasimbiza ngegama thina sasithi umuntu angithi umuntu omuhle igama la uMC sasifunda naye so ngizwile ukuthi ukhona lana ngazombheka ukuthi uzonjani uyachaza ukuthi lana namhlanje bagubha into yosuku lomsakazo iWorld Radio Day nje ke hayi ke nami ngase ngifika ke ngizombona kodwa abagcini lapho mase ngichazela ke uthi usazohamba nje nezifundazwe zonke yabona nje ngongqongqoshe wakwa Sports Arts and Culture ehambe ethuthukisa izikhungo lezi ezobuciko njengoba namhlanje seKZN Music House angithi esinye sezikhungo lezi ezikhona la esifundazweni ba recorder ke la eMusic House laba bacula uyabona mesho ukuthi ba recorder mahala ke yabona kodwa sisakhulumele ukuthi kumele balontunje phela kube khona imali ezoza noma ize kumina nomgeza kuwena ngaphela use right usewungqongqoshi ngiyamtshela nami kodwa yazi khona ngihlebele yona uthe wawisdom futhi wena wawungagezi wawuhamba kumazolo bese lutho ukuthi nje yabo into zakudala bo izinto esazidlalisana ngazo leza awuthi kwakuyitya ngempela kodwa ngiye ngisho ukuthi kwethu umuntu wafocus ngalesa sikhathi ngabe ngumama ngqongqoshe manje nami me akayichazanga leyo ukuthi akayichazanga lo ukuthi nje ukube kuthena waqinisela waqhubeka nenkulumo ayisho kumina ayi mhlambe ngabe ngumama ngqongqoshe wesifundazwe ngoba phela sasifunda naye yazi siyabonga kumnyango wezemidlalo ubuciko namasiko ukuthi akwazi ukuthi uMatha waziwa kakhulu kwinkundla zokuxhumana kodwa lokho kunika ithuba labo bantu ungasho ukuthi wena ngoba waziwa kakhulu enkundleni zokuxhumana wenza iart ya khona ngicanti kubalekile kakhulu ukuthi esikhathini samanje ngiyayithanda into enziwa idepartment ukuthi bakwazi ukuhlanganisa imikhakha eyahlukene ngoba masikhuluma ngama artists manje sakhuluma ngabantu ukuthi bacula nje kuphela noma balingisa labengisa khona kodwa sekukhona nabantu abasebenza ezinkundleni zokuxhumana njengathi nje sekuhambela imic ababuke emafonini kuphela yabona sesinengqothovu eziningi ngenxa yazi izinto zasemafonini so ukuthi basikwazi ukuthi ba recognize nomsebenzi owenziwa ku social media kusho likhulu lokho kuthina and ngiyacabanga ukuthi nakwabanye abasazama beqala lento ye content nento ye social media kuzobagqugquzela ukubona ukuthi umsebenzi esiwenzayo nawo uyathatheka serious uyabona siyakwazi nathi ukuthi ke sifike sibe nongqongqoshe sikhulume sifake nama proposals sifake neziphakamiso zethu njengoba sengicelele nje ukuthi iMusic House ngicela ishintsho ingabe saba Music House kube iMakatha's House yabona iqanje ngami ngiyabonga sisi kodwa ngiki ngiyabona ukuthi une stress sendoda hayi lutho sisi yabona njengoba sengihlangane nomngani wami ungqongqoshe hayi usazongifaka indawo ngithi akahambe nami zonke indawo ayihamba uma uhamba amaGaladini angifaki ngeke nje ngingamtholi esoxoxa naye sizwane lo segoli ahlale kanje egoli ahlale lapha negoli uthi ngiyaliwa la ngisho ukuthi ngiyalingwa yabona uthi ngiyaliwa siyabonga kakhulu Matha siyabonga awuhambe uyozama kukhona isiqungo ogeza ngaso mhlawumbe uzobuya babatha ukhohle uMC ukubheke okwakho ngoba naye ngikhohliswa sisi indaba ngikhohlisa akakashisa ngikhohle base kuba wona ngikhohliswayo hamba uyogeza ngesiqungwa uhambe uyobheka ubabatha awukhohlwa amadoda abantu ngoba nabazokushiya ikhuze kanje nje namhlanje uhamba uvule nje nezifuba ngoba nakho wesisi angikwandawo sengihamba nawo ngizomlandela nje konke la khona uhloba senginemoto ngizomlandela nje kanje bethi ngicela ukhohle yazi ngicela angisakhohlwa kamini sala usakaze la ngisawufuna ungqongqoshe lapha emidlalweni